ukuthi ngiqhubeke naye lo angimazi nje Bafuna ungangibizi ngolo ungangibizi nje ngolo manje uthi sihlanganaphi nje noBaby ungangibiza baby wakho uyakuphika cabanga phambi kwabantu angisiyeni umuntu wakho uyakuphika so uma umuzwa ethi usafisa ukuthandana naye uthini ngalokho hayi mina ngiphumile nje kuyena ngiganela angikho right ngisho mangithana naye angizwa lento engiyizwayo kuBaby okay ngiyakuzwa ngicela ukuthi usuke umthatha umuntu wakho mase uphuma naye wayucabanga kaningi hayi futhi ungangibami mina ngisayishaya hawu baby sasicacisile lento kwasekuqaleni sakhuluma nje ngalento omunye umuntu wesilisa sayikhuluma lento leyo ukhumbula hayi ngi-right sayikhuluma kodwa nawusezi ngendlela esayikhuluma ngayo futhi mina isilimi sengi-right ngiyakuthanda nje hayi u-right ngithandela leyo kude Ngiyanibingelela lana kubabukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje sivakashele uBhuti uzosichazela kabanzi ukuthi why ekhethe ukuthi afinyelele kuyona le show le. Sabona kunjani? Uyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kama nesibongo nala siwa khona. Igama ngomandla meliphelele uMandla Nkosi isibongo ngokaMkhize. Ngisuka le kaNyuzo. Anyuso. Ngicela ngichazele ngobudlelwane bakho lapho liqale khona. Nihlangane ngophi unyaka futhi nihlanganela kephi nendawo futhi beniphathene kanjani noba u2? Mina sesiwami into engakutshela yona ukuthi sehlangana kahle kahle sisafunda isikole. Okay. High school kanje. Njengoba sihlangana high school kwahamba isikhathi angabona ukuthi into yami nayo yalunga i-right. Saqeda kanye futhi ngoba saseklasini elilodwa yabo. Okay. Emveni kwalokho sesiqedile. Sase nakhona futhi sayesebenza endaweni eyodwa. Oh okay. Ya sebenza iSpan ngatholela ubhuti wami umntana. Ya. Usisi yena ya bengimthanda yabo. Bengiphatha kahle. Nami bengimphatha kahle kumenzela konke. Inkinga yala esehamba esethola isikole esefuna ukuqhubeka nempilo. Okay. Kwenzakalani mhla ehamba? Uhamba nini qala? Ekhambeni kwakhe ngicabanga ukuthi usanonyaka nje owodwa hambile. Okay. Ya. Okay. Ekhambeni kwakhe ngathini? Kuyizinto ebengizenza. Ubumenzela zona? Bengimenzela zona kanje. Oh. Ya bengenzela sure ukuthi uhlale right. Ya isikhathi sasidinga umini yasithola konke. The time kade ehamba eyofunda waya kofundela endaweni ongeke uzukwazi ukumbona kuyona every day noma bekuyindawo nje anvinjwanga ukuthi usehambe wayofunda kwenye indawo ukuthi nibonane niphinde niqhubeke futhi ngothando lwenu. Hayi lokho akuzivimbanga kakhulu. Ubeseduze kakhulu nawe. Ya beseduze because bengikhumbula kahle bezincane nje insuku singabonani ngoba bekuwumuntu enginokuhlala naye isikhathi eside. Okay. So nisathandana nje kahle engakahambi futhi nanokuhamba ayofunda. Useke wambamba enomunye umuntu noma cha? Hayi lutho bengakaze ngimbambe. Wena bungazi wenze lutho futhi? Hayi lutho ngisiphethe nje kahle ngoba ngazi ukuthi uyena umuntu wami. Okay. Abantwana nabo? Hayi lutho. Oh. Manje ke yini ebambekayo ngesandla uyitholile ukuthi usematasa ngayo? Into sengiyitholile ukuthi ya yabo lesi sikhathi lesi ebengisithola naye. Lesi esafunda isikole. Sesinciphe kakhulu manje safana sekuqaleni. Sekmhlambe kube kabili enyangeni. Ngiqale ukuthi ubhizi ngani uhlale ngitshela ngezifundo. Kuningi nje. Akuve nagejana mhlawumbe? Hayi angikhumbuli isixabani. Mina ngisiyena umuntu othanda inxabano. So mawuthi ucela ukumbona ubekathina?
uba busy nje. Nezinto oy'bonayo ukuthi ubhizi ngazo uyabona ukuthi angeke ube lo muntu ubhizi ngempela. Ya because noma ngimfonele mengimbuza ngiyezwa ukuthi hayi ngoba phela umuntu wami sesihlale naye isikhathi eside yabo. Ya manje mengimfonela ngiyezwa ukuthi hayi khona ushintsho obukhona manje lapha. Okay, uke wamzinikeza nje isikhathi wambuza ukuthi kwenzekeni. Bengakaze kaze ngimbuze. Eish. Ukuthi bengisayibuza nje ngihlole kuyiphendula ukuthi engabe yini menza ukuthi isikhathi esinobhisi kangaka. Ukhona umuntu owumngani naye mhlawumbe ukwazi ukuxhumana naye. Mhlawumbe nike nize nifinyelele ekutheni niyaxoxa nje ubuze ukuthi yini enye into mhlawumbe kungenzeka ukuthi use-focus kuyona kakhulu eceleni. Kungawumacala umjida engihlala naye lapha ngasekhaya. Awukhulumi lutho naye ngomuntu wakho. Into engayisho sikhuluma yonke into. Mengimtshela ama-advice anginika wona uthi ngimshiye because sebona abangcono seko-varsity. Okay. Ithi ngimlande nalo muntu afike naye khona sokwazi ukukhulumisana mhlambe kuzovela ukuthi kwenzakalani. Yebo. Ngizokulanda bese ngiqeda ukukhuluma nawe. Ngiyacela ke baba. Sanibona naphila. Yebo sakhona. Ngiyaphila nami. Ivoice yakho ingasidala. Angizwa? Ivoice yakho ingakasidala. Cha. Ngicela ukwazi igama. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama ngu-Alwande Bilibane. Ngisuka eNdwedwe. Bilibane. Yes. Ubani uBilibane? Ozikode. Uzokudwa sumaphumulo. Oyena. Oh okay. Uthoswa eNdwedwe. Okay, khulela eNdwedwe. Yeah. Alright, ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Igama nguDinangwa kaDoyisi Sibongo ngiqhamuka eJolivet. Okay. Ngicela ningichazele ngobudlelwano benu. Buqale nini futhi beniphathana kanjani? Okay, ubudlelwano bethu buqale sesino 3 months sithandana. Okay. Yebo, and sithandana nje into eserious. Akukho le engathi kunamathithi thize khona. Siyaxabana nje njengabantu abasemjolweni kuphinde silungise izinto. Okay. Ubani washela umunye? Yimi nowamshila. Yini oyithanda ngayo? Ngithanda ukuyena impatho yakhe, isimilo sakhe, nobuhle bakhe. Yebo. So wathi meqala uthandana naye wa-check yini ukuthi unomuntu omficile wena noma ubengekho wabuza? Okay, ngambuza ukuthi ukhona yini umuntu abambisene naye. Wangitshela ukuthi yena wayekhona umuntu ayebambisene naye. Yebo wayekhona kodwa ngokuhamba kwesikhathi wamyekela umuntu. Ngimthole manje esengasenamuntu. Okay. Okay, uqinisile? Yebo, qinisile. Alright, yini ayithanda kakhulu uDinangwa? Ngithanda ukuthi u-different akafani nabanye abafana. Abafana bazalo umqondo ukuthi hlezi bezobheja ukuthi muhle and stuff. Yena uthanda ubumina, akathanda ukuthi ngimuhle. Yeah, uyamazi uSophia the first. Yes. Ukuyizwa voice yakhe? Ingakanani? Ngiyabuza. So, mangase ngibuze, mhlambe ngelinye ilanga mhla uyitholela ukuthi unomunye umuntu aphilisana naye, athana naye. Mhlawumbe ngabe ungakhetha ukumshiya, hlukane naye or ungahlala wazi ukuthi uthana nomunye umuntu. Uhlalise ukuthi nawe uyamthanda. Singahlala phansi ngizwe ukuthi indaba ebe nomunye umuntu while sijola so2. Then ngizwe side lakhe, then I take a decision lapho. Okay. Mase uthola ukuthi ngelinye ilanga unomuntu wakathana naye and ba-right naye. Mhlambe nje isimo sisasimbi ngaleso sikhathi. Kodwa uthola ukuthi unayo umuntu and ba-right ngalendlela ukuthi babuye bakhumbulane. Mhlambe ungakhetha ukumshiya, ungathandani naye, uhlukane naye noma ungahlala uqhubeke uthanda naye ngokuthi nawe uyamthanda. Okay. Angithi mina kwisimo sami kungadepend. Yes. If ukuthi lo muntu ulohlobo engilona mina. Singaxoxisana naye umama, sibonisane. Okay. Then silungise. Kodwa if olunye uhlobo lobulili ngingamkhulula nje kahle ngithi hayi kulungile mama. Mawuthi ngisimo sakho wena kanti unjani? Mina mangingazichaza ngathi
ngizochaza ngokwabantu abadala yabo. Ngingowesifazane onobudlelwane nabanye besifazane. Oh, okay. Awubathanda inhlobo abantu besilisa. Angibezwa nje futhi Okay. Uthe uDinangwe noma uDinawo? Ngotina. uTina. Yebo, ngotina. Oh, okay. Kulungile, ngisafisa uphinde ngiqhubeke ngikhulume nani. But okwamanje ngicela ukundlulisela isipho senu kuyima siqhubeka nengxoxo because kusakuningi ngifisa ukuthi ngikwazi ngani. Okay. Ngicela niphakame nibheke ngala, ningilindele nje kancane ngisilanda ngisibeke la eduze. Yebo. Ngiyacela ukuthi sisondezele isipho. Ziyakhala manje. Uthando lumnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba nayo itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonki piri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwe wedwa ukuze ufake iorder sibhalele ku076 3498631 noma ku062 219 7748 noma usivakashele kwifamasi yethu eShop number 87 kuQueen Street eThekwini ezimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Cela usondezele igift yethu ube ngala. Cela niphendukeni. Dadewethu ahlala ngala. Uhlala ngala. And then funani mina la? Ubani uhamba la baby? Funani la? Uzokunyekela. Baby, manje baby uzongitshela ukuthi ubani noma Uhlanganaphi? Uhlangana funani mina la? Ngihlangana futhi mina manje. Ufunani la? Ufunani? Ubhalile ukuhlela ukuthi umfunani umuntu wami. Benga understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu noba u2. So wathi akayihluphe ngoba uyakubona ukuthi usubusy, angisabona njalo. Nje. Hayibo ushobani? Mfethu ungangikhombi ngale mini yakho. Njalo? Mfethu ungangikhombi ngale mini Ungalingisho yakho. leyo nto. Umuntu wami lo. Ngichazele mama. Relax. Yini ke yakho? Xaka yini life yakho lapha yaxaka? cha. Hey manje? Imvumi ngezinto engase ngikwenzele zona mfethu. Yini lo ngenzele yona? Yini le? Yini ongenzele yona? Ngenzele Wena likhanda onalo. Hayibo. Ubuyazi to baby lo. Ongenza imali yekhanda. Mfethu lokhu ngibiza ngobhebe ubalo. Mfethu azokukhomba ngemini. Ubalo. Thela semhlisa umoya. Ngihlisa umoya ubalo. Ngizokutshela. Manje Ngicela umchazele because uyadinga ukwazi. Bafo. Ufunani kulo? ngifunani intombi yami nje le. Ngifunani makufuna ngoba phela intombi yami. Ufunani ke? Yini wenzani lapha kuyofanyana Umfanyana njengoba unjena ngibiza ngomfanyana. Njengoba unjena nje ufuna ukuzikama ikhanda ngibiza mina ngomfanyana. Akunandaba nawe, akunandaba nje nawe. Angazi Ukwenzani kanti onjena? Osisami lo angazi unesidina nje. Unesidina. Hayi, Isidina ngisathapi manje ngoba phela mina ngibonzela yonke. ungenzela Ngenzi yonke into. Yindaba usunestim. Uyangicika nje, ngisho ngibamba ngazi ngiyanyanya ngathi nje. Uqala nini ukufila kanjalo? Mayekuthinta. It's been 3 months back. Lo 3 months lo niqale ngakuthanda nani? Yes. Imali pho manje bantu yini ungangitsheli mina. Ngitshela kanjani? Awulaleli nje. Hlezi uthi baby isicefe angisakazi ngisho nokukhuluma ngithi. Bafo. Ngilalela. Ngoba ngithi nje intombazane. Manje intombazane ngena. Angisabafuna abafana bangenzeli lutho. Wena ubona indoda enough ukuthi ashiye wena ezemali. Angibuzwa nawe. Ungangikhombi nje kanjalo. Ukhomba bani? Hayibo, ubani isifebe? Yeyi, ubani isifebe? Usho mina yini? Usho mina uthi ngiyisifebe? Hayibo. Akhaza uqala manje. Shaya ngilindile nje, sewufuna impama. Ungayishaya. Yazi uthini?
ukuthi angithanda nokukhuluma kakhulu kodwa nje yabona into engibona manje angicike nje. Ciwa yini? Okay. Kakhulukazi lo nje yabona nje Ungalinge nje, ungalinge. Ningambambi. Hawu. Usekamtshela Ukuthi uzokwenzani? Wangathi uzithembile. ufuna ukuhlukana naye. Akasenza isikhathi sami lo. Kade nje ngizama umtshengisa ukuthi amayenza isikhathi sami akasenzi. le khole engiyenza njalo ekuseni mina. Njalo kephi. Ikholi. Inganelisa ikholi mina. Lesi sipane ngakutholela. Hayi bro, isipanisana angisesebenzi lapho mina anginandaba nalesi. Imali ngifuna ngichazele kahle ngoba uthe uzochaza angincazelo yakhe angizwa kahle. Ukuthi kwenzakalani ubani lo? Baby uloza ngikutshela ngaye ngithi Ungasangibiza ngobaby awuchaze nje ukuthi kwenzakalani. Ngisho ukuthi awubanga neqiniso kuyena. Le ndawo nalo iqiniso. Yini edala ukuthi okay. Uthe uke wazama ukumtshela ukuthi uhlukana naye. yebo. Wanqaba. Wangizela ngey'ngqa engingazazi. Okay. Wawamba benentombi ngaphambilini. Cha. Pho indaba. Ungifekele kanje. Ulalela abangani bakhe kakhulu. Intombazane futhi. Ulalela abangani bakho kakhulu. Mina ngizwe nomama's boy, ngizwe umama's boy. Wena nje angazi umfana onjani. Lele abangani, lele nomama wakhe. Hayi bo. Ngicabanga wenzani? Relax. Chuthi le dame ukuthi kuthambele kakhulu. Hayi bo. Alwa le dame ukuthi kuthambele kakhulu. Futhi ngakakushiya. Yiyo le nto yenza ukuthi buka nje kwena. Awunganelisi nje. Awunganelisi. Ubani ungilethe la? Angisho mina ukuthi ungilethe la. Awuhlala ngani phansi ungibuza ukuthi angisakufuni yini. Uma ubona kahle ukuthi sengiyayidistance. Okay, alwa ngoba mina nawe sayikhuluma into ekanje. Ukuthi if kuukuthi khona umuntu wesilisa osudecide ukuthi ubuyele ngakuyena ungazizi khona mina nawe izinto zethu zizophela ngepeace kahle ngokuthula. Bona i-right lento ukuthi iphele nge-TV kanje sibuka abantu. Thula bafa ngikhuluma nawe. Sakhuluma nawe alwa angikhulumi nawe. Uthandana nama lithi. Sikwazi manje lokho bese ngakwazi. Khoba ukuthi wena ubalekile. Sikwazi manje lokho. Wena ubona ukuthi angikuthandi awusaboni as umfana uthi hayi lengane ayisangithandi ithi ngiyeke. Usangibangela isidini usangisa kwama TV. Hayi kahle. Hayi bona umfana nje ophelele. Kahle uhlula lo. Umfana kanjani wena? Unaba nomfazi qobo lwakhe. Sengumfazi manje futhi mina manje. Hayi kahle. Usakudinga ukuthandana naye. Ngimthanda mina. Okay, akunankinga noma usumthole senomunye umuntu. Ufuna ukulungisa izinto naye. Bengikufisa ukuthi ngiqhubeke naye. Lo angimazi nje. Yaba ungangibizi ngolo. Ungangibizi nje ngolo. Manje uthi uhlanganaphi nje lo. Ungangibiza baby wakho. Uyakuphika cabanga phambi kwabantu. Angisiyeni umuntu wakho. Uyakuphika. So uma umuzwa ethi usafisa ukuthandana naye uthini ngalokho? Hayi mina ngiphumile nje kuyena ngiganela angikho right ngisho mangithana naye angizwa lento engiyizwayo kubaby. Okay. Mina ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi usuke umthatha umuntu wakho mase uphuma naye. Wayucabanga kaningi? Hayi futhi ungangibami mina ngisayishaya. Hawu baby Cha sasicacisile lento kwasekuqaleni. Oh. sakhuluma nje ngalento. Omunye umuntu wesilisa. Sayikhuluma lento leyo ukhumbula? Hayi ngi-right. Sayikhuluma kodwa nawusezi ngendlela esayikhuluma ngayo. Futhi mina isilimi. Sengi-right. Ngiyakuthanda nje. Hayi u-right ngithandela le kude. Ngisayishaya. Ungayenzi into eyenzayo. Sekuyenzile. Phelile. Utheni kumina? Wathini la kumina? Ngathini? Ngiyakucela ungayenzi into Futhi eyenzayo. uyagabha nje awubone. Yini wena isidina? Ungenaphi? Uhlanganaphi? Baby, ngicela. Hayi bethi kuphelile ayikho into engizoyicabanga kahle. Mina nawe sayikhuluma kahle lento Manje sabonisana. ngilahlela ku-TV? Hawu icacile phela mawukuthi nawe ubona ukuthi uzongihlaza phambi kwe-TV kanje sibe sakhuluma eceleni kodwa usuwenza ngenye indlela. Nisazolungisa kodwa nibe right. Hayi angiboni. Ngobani? Ngiqala umfana lona wena umfana lo ubone enjani? Sengulo mfana lona manje. Umeyancane nesidina uyaqika. Indaba yakho angizwabo ukuthi ayikho. Angizwabo ukuthi indaba yakho ayikho. Umeyancane nesidina, understand? Ya uzibambe bafo ngoba ayikho into ozoyenza. Baby. Ngenza into enzayo. Ngicela ngiyazi ukuthi akusiyona into ephuma enhlizweni. Yini wena? Yini manje? Yini? Ngiyakho.
Hayibo, amandla angakuwava usaba ngoba phela uyabona Hayi. ukuthi kuphelile. Uzamani. Uzamani. Manje mangiqatha. Uyangigculisa mina. Uyangigculisa. Ngabe uyamngena nje ukuthi indaba yakhe ayikho. Uhlangana. Ungenaphi? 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 Hayibo. Hey. Ngicela usuke umthatha umuntu uphume naye. Ngicela ukuze ngiyenze njalo into enje mina cause ngisamthanda phela. Isho. Ukuthi yena akasakuthandi. Ngize la ngizocela usizo phela cause akangifoni abamfoni ngale still akangifoni. Ngiret mina ngawe. Alo afethu. Cela ungimela kancane ngiright nje. Still. Alo afethu. Ingubo yami ingubo le ngithengela. Izwa nje umjithi uyabala, ubalelani. 20 rand. Ubalelani, singathi isidingo biza ngomjiji nje ophela ubhizi uyabala ukuthi intombazane wayenzelani. Hayi ba for relax. Asiyenzi leyo nto. Asiyenzi. Usakhona WhatsApp wakho? Ya, usakhona. Niyakhuluma? Njoba ngisho Qabukela. Ellen off nje manje. Cacile Wena ukuthi awusaboni, sasamanelisi. awusaboni. Sudinga uzuze ko TV, uzongihlaza phambi kwabantu. Awusaboni yini wena? Hey. Alwa, ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Yazi futhi yangiyanyisa manje mfana phela samba. Correct baf. Alo afethu. Hayi. Ya alo. Buka lapha ekhaya, niyazibona nani ukuthi kuphethe ngani? Simelana-ke njengamanje, but kubuhlungu-ke. Ngoba yonke into ayihambanga ngendlela abantu bebecabanga ngakhona. Nje kuningi, ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.